Ukhosamaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo egcwele emizibini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada soju ukhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele ngikwamukele kwesinye isiqephu esimnandi sokhozi FM TV gama lami nguneliswa ngwakacele. Namhlanje kuyintokozo enkulu uma ulalela umsakazo ukhozi FM ngoLesine entambama uSiyamhlongo uma eshayela uhlelo ubusuku obuhle. Sengithi ubusuku obusha ingoba nibasha manje. Ngiyithanda ukuthi ubusuku obusha busha vele namhlanje because bunami. Kodwa ke ubusuku obuhle usuke enabantu abasha behleli ekhoneni bexoxa izinto ezahlukahlukene ezithinta intsha yala eNingizimu Afrika. Ngithe namhlanje ke akube mnandi ngike ngihlale nabo sixoxe ngezinto ezisithintayo. Siyazi imhla ka29 kuMay sibheke okhethweni. Abantu abasha ke bayabadume ngokuthi abakuthanda ukuphuma ekhaya beyovota ngezathu ezahlukahlukene. Mhlawumbe umuntu ucabanga ukuthi ushintsho angeke luze lube khona, mhlawumbe sikhona isizathu osicabangayo usekhaya ukuthi ngenxa lesizathu angeke ngize ngivote. Ngifisa ukuza ke uvo ngoba kakhulukazi la eNingizimu Afrika abantu abasha babhekene nezinkinga eziningi kakhulu. 30 years sine democracy sikhululekile kodwa kusayinezinselelo ezahlukahlukene ezifana nokwentuleka kwemisebenzi. Ngizobanika ithuba bezethule, ngizoqala nje from right to left. Ladies, ngizobu ladies first soon. Butami ngiqale ngawe. Sabona emacele igama lami nginguvumani wakamakhaya emaphephetheni alonginanda dam kwesenkosi uGwala. Yeah. Vumani mawungamandi ukukubuza iminyaka yakho. 29 years of grace. Amen. Siyabonga kakhulu Vumani. Siswami ngize ngapha. Sanibonani igama lami uZaino Dyers, ngina 20. Yes. Amen. Ngiyabona nje abantu basha ngempela. Akukho lokubusha lokhu cishe ngathi bento ethile. Uthi ngithule sisami ngize ngapha. Ngiyabonga ithuba macele. Igama lami nguThobeka ngwakaMpungose. I am 24 years old. Wathi 24? Yeah, ngiwumpela 24. Alright, macele sanibonani babukele emakhaya. Igama lami nguMinenhle ngwangubani Sibongo eGreytown. I'm 28 years. eNingizimu Afrika noma ke intsha eNingizimu Afrika ke kukhulunywe ngabantu abana 29 nangaphansi. So niyabona ukuthi ubulungiswa nibenzile ngepanel yami ekhona lana namhlanje. Uzo wami oqala nje guys umhla ka29 May kuyovote. Khona ongayiphakathi kwethu? Ayayijudge. Asiyazi. Going once, going twice. Wonke umuntu uyaye. Yeah, yes. Okay, khona ozobe eya okokuqala. Yebo. Yes. Oh, ngapha nangapha. Okay, ngiqale ngawe Zaino. Yebo. Uzizwa kanjani? Excited noma nje ngiyaya phela ngoba kuthiwa siyovota? No, kahle kade ngifunda izinto eziningi, ngiyazilungiselela ukuthi ngikwazi ukuvota, ngibe angazi nolwazi oluphelele so that ngizovota kahle, but I'm excited like ngimisele ngakho into I think engikhuluma ngayo kakhulu futhi ebalekile kumina. Okay, ngizobuya sengikubuza ukuthi indaba ngifisa ukuza futhi nangocwaningo lwakho olenzile. Awudingi vele ukungivezela ukuthi uzovotela abani. Ngize ngapha nawe okokuqala uyovota uzizwa kanjani? Happy, excited noma nje sesiyaya phela? Engakusho mina mhlambe angikubalulanga ukuthi ngivela emakhaya eshowe esigodini sasemaqeleni. So kumina ithuba elibaluleke kakhulu leli cause ngoba ngizokwazi ukuthi ngibe novo lokuthi mhlambe uma nginethemba lokuthi uma nami ngingasukuma ngihambe ngiyovota mhlambe lukhona ushintsho oluzoba khona okungelona ushintsho lwami ngedwa kodwa oluzoba ushintsho lomphakathi wonke. Ngizwa laba sebevotile nithini laba bazoqala yini abangayilindela yini mhlambe noma iziphi indlela abangayilungiselela ngazo. Ngiyazi ukuthi nabo bayazenzela ucaningo labo kodwa ngokwe experience yenu mhlambe yini engathi yazi ngasizwa ukwenza u1 no2 no3 mhlambe wasiza ukushasha uvuka uyobambula yini angazi usungasho nje experience yakho.
Mina okokuqala ngizobe ngivota kwesibili. Okay. Engingakusho kuzayi no sisi besazoqala ukuvota ukuthi okokuqala ungalaleli imbono yabangani bakho ukuthi bona bazovotela lephi iqembu ngoba mhlawumbe nihlala endaweni ezihlukene nokuntula kwemphakathi eniphuma kuyona ayifani. So kufanele ukuthi ubheke umphakathi wangakini ubone ukuthi ushoda ngani, abantu abasha bona ba-affecteke kanjani ngoba ekugcineni kosuku kufanele ukuthi ubabeke emqondweni ngoba bayikusasa lalelizwe. So mawusuyovota lapha kufanele uzazi ngempela ukuthi yini oyifunayo ngekusasa lakho. Yeah. Ngiyathanda kakhulu ukuthinta le ethi mangabe seniyovota bantu abami. We kuyipanel yabantu abasha. Ngithembisile please. Mangabe seniyovota, I'm joking. Mangabe seniyovota qinisekisa ukuthi mangabe ukuthi uvotile for this certain period wangagculiseka. Kungakujivazi noma lokho kungakwenza ukuthi ungabusafisa ukuphinda uyovota. Ungayitshela ukuthi njengoba uyovota imphumela izoba ile miphumela obuyitshele wena mhlawumbe usuke ekhaya ukuthi ngiyovota bangifuna ukuthi ngiyovota bangifuna ishelter ngasekhaya stopini. Kunalokho akwenze ukuthi uphinde ubhekisise ukuthi liphi elinye iqembu mhlawumbe ongaleseka ngoba lelo lesekela liyenzanga into obuyicabanga. Ungayenzi lento yabantu abasha abafika naye abathi mina ngicela ukuvele ngingavoti noma njengoba ngiya lapha ngiyobulala iballot paper ngizovotela bonke ubuse ngifica khona angithi yabona. So ngiyacela ukuthi niqele into ezinjalo ukuvota kubalekile mhlawumbe masihamba nje kabanzana sobe sesitshelana ukuthi iziphi izinto ezibalekile nezidala ukuthi sithi abantu abavote angithi yabona injalo nje macela. Uzano uke wathi wenza ucwaningo uyazilungiselela ukuyovota. Ucwaningo olunjani yini oyibhekayo emaqenjini ahlukahlukene ukuthi okay ngifuna ukubona ukuthi mhlambe bayawenza uwani noma ama policies ubheka ini ngesikhathi wenza ucwaningo? Ngiqala ngama policies. I think ngifunda ama policies but then also ngifunda about abantu abangaphakathi kulelo qembu ukuthi abantu abanjani, izinto nje ezifana nokuthi bayiphatha kanjani, bakhuluma kanjani nabantu, abantu abasebenza nabo bafila kanjani under impatho yabo. I think also ukukhuluma nabantu kubalekile, abantu abahlala ngaphansi kwami, abantu abadala ukuze imbono yabo ukuthi ukuvota kubalekile ngani kubona, to understand ukuthi like angazi uchaza kanjani but mini research yami kakhulu isebantwini. Ngithanda ukukhuluma nabantu because abantu ibona abanembono ehlukahlukene. Kulula ukufunda ama policies but sometimes ama policies siyazi nathi awenzeki. Abantu abawa influenceayo so fanele sibone siphinde sizwe nembono yabantu about lamaqembu ukuthi wena ubona ukuthi leli qembu limeleni or lizokwazi ukuachievani. So yeah. Butwami uke wakhuluma ngokuthi umuntu angadikibali uma uthi uvotile kwahamba wabona ukuthi yazi laba bantu bengibathembile akuhambanga kahle. Ukhuluma from experience noma nje usukhuluma in general? Ngicabanga ukuthi ngikhuluma from experience ngoba lokho kugcina kudala izinto mhlawumbe emphakathini eziyingxabano. Kugcina kudala izinto emphakathini lapho khona usuzonda umuntu. Okubalekile mhlambe ngikushilo ukuthi kufanele nazi njengoba niyoqala ukuvota nje politics is a dirty game. Ufawuqikelela ukuthi mangabe la sipolitika njengoba sihleli kanje kusasa masiphuma la eminyango sesibangana akusona isitha sakho ngoba la kuphambana kuphela imbono. Kufanele kuphela sazi ukuthi umbono wami awufani nowakho ngoba nginesifiso esukuthi. So siswami kulokhu bengikubeka from experience ukuthi kugcina kudevelop izinto njengenzondo emphakathini esiphila kuyo. Abantu bazi bangezwani bebe bandawonye. Uthola ukuthi we are from one family and surname and everything. Siyigazi elilodwa kodwa sizwani ngoba sibanga yini siqhathwa ipolitiki lomphakathi kwaloneliwayo noma elincane angisiyabona. Sazi. Ngifuna ukuza kwena siswami nawe uthe uqala ukuvota iexperience yakho kwakunjani? Wawubona mhlawumbe umehluko emphakathini wangakini noma nawe wasala kulabo bathi eish sozama next time? Engingakusho nje siwe ukuthi kulonyaka ngizokwenza izinto ngendlela ehlukile.
kuningi engikubonile kule period le ekade kungavotwa ngayo noma kulo 5 years ekade sonikeza uhulumeni ukuthi asebenze. So ngizovota ngendlela ehlukile kulokhu ngoba iexperience yami yokuqala akuhambanga ngendlela mina engangilindele ngayo. Okay. Mawuthi uzovota ngendlela ehlukile usho ukushintsha kweqembu noma isystem yakho yesinqumo yokuthi ngizobheka izinto ezithile kulo. Ngisho ukushintsha iqembu ukuthi lele bengilivotele ngisaqala ukuvota angeke ngiphile. Disele nezwe. Weqembu elithile. Ake ngisabuza ukuthi liphi ngoba umuntu nomuntu unelungelo lokuvotela noma iliphi iqembu afisa ukulivotela. Ngale nje kokuthi mhlawumbe ngokufunda nangezinye izinto sithi kubalekile ukuthi kuvotwe. Kuyayenza difference sibone endabeni khulunywa ngecorruption kukhulunywa ukuthi yebo siyavota 30 years of democracy iningizimu Africa unemployment yethu ngicabanga ukuthi iyona eleko top 5 emhlabeni wonke jikelele. Ngimangalile mangithi ngilungiselela uhlelo mangibheka ucwaningo liveza ukuthi kulonyaka eSouth Africa 77 wabantu ababhalisela ukuvota abantu abasha. Okuyinto emangazayo ngoba leyo nto ibingenzeki kanjalo before. Yeah. So ngicabanga ukuthi lokho kuzoholela ekutheni kube noshintsho. Lukhona yini ushintsho uma sivota noma kuyisifiso nje ukuthi libe khona njengabantu abasha? Siwe ushintsho kahle ngifuna ukuthi kufanele ngabe luba khona kodwa alubi khona. Isizathu esidala ukuthi kube njalo ngizolinganisa nje vele iziningi inhlangano ezibusayo engcenyeni eziningi zomhlaba ngamandla like uthobana baphethe. Ngiye ekuthenini kufika kukhishwe izinsiza noma izidingo zomphakathi ngokuthembeka bese ezwele ezandleni ezirong. Yabo. Uthinta indaba enkulu yokuthi we've got high level of unemployment ezweni lethu. Ngiyaqinisekisa ukuthi makusuka phezulu ngesikhathi kudedelwa uxhaso oluthize noma ithuba elithize kusuka kwenza ngendlela yokuthembeka noma ehonest. Bese kuba ukuthi into iwela ezandleni zabantu abaronke. Ingakho ke siwe sineindawo lapho khona uthola ukuthi angilifuni iqembu lokuthi angikwenza ukuthi ngoba kukunokuthi no. The reason is musu kuzonda wena mhlambe ngizolinganisa nje mhlambe uhulumeni yabo into kusuke ukuthi ngesikhathi yehlela kubantu abasemandleni iyehlela kubantu abanjani abagreedy kangakanani nokuyona into leyo ifika isiphenduleke emphakathini yangakithi isiphendule kusuka phezulu kuze kuyofika phansi kohulumeni bomphakathi emakhanseleni angithi uyabona naseyigodini zangasemakithi yabo so nje according to istatement esami yeah isuka izohamba kanjalo nje. Uma usho kanjalo ngicabanga ukuthi kubuyele emibuzweni wami wokuvota. Senza kanjani ukuze kube nomehluko because siyavota ngithi. Mina ngicabanga ukuthi uzoba khona umehluko because as abantu abasha sinembono ehlukahlukene. For example useshilo ukuthi yena usuke eshowe mina ngihlala eDurban North so siphila impilo engafani and abantu abasha have ama experiences angafani. Because of that, I feel like ngenkathi kuvotwa before thina wonke umuntu wayevotela into eyodwa. Abantu abaningi babefuna into efanayo. So in 1994 babevotela ukuthi angazi they wanted a first black president. Manje sibaningi sinembono ehlukahlukene mhlawumbe omunye ufuna ama gay rights, omunye ufuna employment, omunye ufuna like kuningi. So I think so inhlangano esoyivotela zona zizobe zihlukahlukene because of that. So luzoba khona ushintsho. If it's ushintsho solithanda asazi but luzoba khona. Ukusala ngiyajabulela ukuphawula kulokho. Akuyintokozo enkulu ukuthi abantu abasha base South Africa bayalithatha leli thuba. Back in the years ngake nganikezwe ithuba nami to be an education assistant and sasihlangene singabantu abasha and abantu babelapha kwakabantu ababe unemployed. I mean like graduates ababehlezi for years bengaqashwa. And then we were given this chance ukuthi sikwazi ukuthi sisize abantwana. As we were doing it mhlambe ngokungabheki imali
ukuthi sihola malini, but we were doing it out of love, giving back to the community ukuthi sengifundile mina iminyaka emingaka, and then I can still go back ukuthi ngiyosiza in a high school because thina siqhamuka emakhaya and ama high schools wethu nje i-level yawo iphansi. So kuhle kakhulu ukubona abantu abasha ukuthi siyayithatha lento ukuthi siyafuna ukuvota, and njengamanje ngoba sesifundile sesibonile sesizovota ngendlela eright, sesizokwazi ukuthi sikhethe iqembu eli-right esikholelwayo ukuthi futhi lizosinikeza lezi zinto esizifunayo. Akusafani nakuqala la ukuthi ngiyavota ngoba ubani wenza ukuthi ngivotela leli qembu. Ngicabanga ukuthi sesiyayazi into esifunayo. Ngiyayithanda lento ayishoyo Macele ngoba uthema uqala uhlelo wawusukubalula ukuthi iphesenti kukhomba ukuthi eNingizimu Afrika bawu 77% abantu abasha ababhalisele ukuvota. Isikhathi esiningi ke thina vele abantu abasha besingathanda ukuphuma siyokumolayini bokuvota. So lokho mhlambe ngicanga ukuthi kwezinye inkinga esinazo abazali bethu abadala ogogo omkhulu aba understand indaba yokuphatha kwezwe ukuthi ihamba kanjani. Bona bajabulela ukuthi nje bathola imali yabo yempesheni ibese ke bengakhethi ukuthi iliphi iqembu lenza kahle nokufanele ukuthi libe semandleni. So ngiyacabanga ukuthi thina njengabantu abasha uma kukhombisa ukuthi liyakhula izinga lokuthi sibophezela ukuthi sizovota, lokho kusho ukuthi likhulu ushintsho lizoba khona ngoba njengabantu abasha sifundisekile futhi imiqondo yethu isabalele, siyayibona izinto asifani nogogo nomkhulu bethu. Sikhuluma nabantu abasha abaye bahlala ekhoneni emsakazweni Ukhozi FM bexoxa izinto ezihlukahlukene ethinta abantu abasha. Mangibuya lana uke wathinta indaba yokuthi abantu abasha abekho baningi mhlambe abaseyikhundleni zepolitiki. Fisa sixoxe leyo ukuthi ngempela kudala yini lokho mhlambe umuntu ena 30 25 why engabi uMEC angabi mhlambe umphathi weqembu elithile nezinto nje ikhundla ezahlukahlukene la abantu abasha khona abangahlala mhlambe benza umehluko. Asazi kwamanye amazwe kuyenzeka sibone ukuthi la eNingizimu Afrika singayenza leyo nto. Siyabuya Siphinde sikwamukele kuKhozi FM TV sikhuluma indaba yokuvota eNingizimu Afrika. Siyazi sibheke kumhla ka31 May okusuku la khona sobe sivota la 31 May noma 29 nja kuphela wenyanga mina guys okunye nokunye bakithi mhla 29 May okusuku esobe sivota ngalo. Before sekuyi break ngike ngathi ukuthinta kancane abantu abasiphethe ababaningi yazi abalingana nathi. Kuyenzeka kwamanye amazwe ubona ukuthi ha umuntu omusha mangicabanga izwe lase UK Prime Minister wakhona uTag Bayang, izwe lase France. La eNingizimu Afrika ngicabanga ukuthi abantu abasha uma singafaka bona ezikhundleni lezi ezahlukahlukene ezinamandla okuletha ushintsho kungaba khona into eyenzeka kangcono. Cabanga ukuthi mina siwe lungaba likhulu kakhulu ushintsho. Ngifisa ukuthi sibuke lento kuma campaigns o youth league. Makuthiwa mhlambe sibuka istructure lezi zabantu abasha ezisuke zigcogcoma zilwa noshintsho cause vele zisuke zilwa noshintsho ezikoleni ema-varsities, ma-colleges, emphakathini esiphila kuyo. Muthi uyabheka indlela abasuke be-addressa ngayo I mean ama-speeches wabo angibeka kanjalo ukukhombisa ukuthi labantu laba bashodi ngendlebe ezobalalela ukuze kube khona ushintsho. Kuze kube khona igameko la khona kukhona umuntu ofayo noma oshona noma ophangalalayo. For example umlungisi Madonsela. Uyabona mangabe ubuka leza insuku leziyana uyabona ukuthi la kahle kahle kwakulwelwa izinto njengamaqiniso. Angifuni ukungena kakhulu into details ngizohamba nje ngaphezulu mhlambe nangenxa yesikhathi. Kodwa ngizama ukukuvezela ukuthi abantu abasha kahle hle banalo lelizwe lelingalaleleki. Fake ngabe siyabalalela ukuthi bathini ukuze noma fake bayalalelwa ngoba nami ngisawumuntu omusha actually. Fa balalelwa ukuze kusetshenziswe noma babonakala bephakama bekhantela lapha ezikhundleni. Mhlawumbe nje mungazi ukuthi nje uyabheka siwe if kungathiwa mhlambe i-leadership mhlambe angifuni ukuthi mhlambe noma ngisho yona le yokubomengameli ucabanga ukuthi ungebe khona nomehluko noma anyone omunye ungebe khona nomehluko ngase kufaka umuntu omusha onomqondo wesimanje umuntu ongenawo
umqondo mhlambe osukhathele nokufaka ngabe kade resign noma retire, let me say so, cause ukuresign osuke ukwenza at an early stage. Ucabanga ukuthi mawungafaka umuntu omusha osane mission, osanamadola aqinile, angaxeki, osafisa ukuhamba all over, ongenawo umqondo wesikhathi saphambilini sokudliwa kwezimali bukhoshosho. Izinto enjalo siwenkhuluma ngazo. And futhi mangicabanga i-retirement age ayisiyona u-60 la eNingizimu Afrika. Ngifuna ukuya lapha impela ukuthi kahle there are some certain parliament members who are still there, they are staying for sweet nothing, they are enjoying indaba ukuthi kudliwe imali, but egcineni kosuku thina ushintsha siliboni, we are voting njalo after a certain period, we are voting kodwa ushintsha siliboni. And lonto lo yayinako wena mangabe uthi your first kuthiwa 35 or less, kuthiwe uthi sahleli age of 60 and above ka education, mhlawumbe uprincipal ungenelwe incwadi kuthiwa siyakucela ukuthi uretire manje sekushaya isikhathi, but ingena nini kubona le kanti ithini into Zey? Nanokuthi mekukhona abantu abasha ibona abazi angazi ngizobe kanjani, but ibona abazi ukuthi inqumo esithatha manje izona ezo affecta thina. So as umuntu omdala vele certain things ngeke uyimele because uyazi ukuthi it's going to sound weird, but uyazi ukuthi ngeke uphile for long enough ukuthi zize zik-affect wena mina nginokuthi noma ngabe kuthiwa indlela izinto ezenzakala ngayo njengamanje mhlawumbe sigculisekile ngazo, but akufanele sikubalekele ukuthi indlela ibuzwa kwabaphambili. Yes. So mhlasimbe kube kune structure thizeni esizama uku-introduce abantu abasha ukuthi bazobuka from our leaders akhona njengamanje, because ngicanti kunganzima kakhulu to just get someone who's new well uzos understand thina ukuthi sifunani and sifuna ukuyaphi, but uma ezolawulwa ithina sodwa mhlambe uzogcina ebhekelela thina sodwa engasababhekeleli laba badala, whereas kumele kube i-country ene balance for everyone. So ukube kuyangami mhlambe bekuyoba ne structure where we have ama leaders akakhona but bakhona those who are being groomed. Yes, because kuzohamba khambe kuphela isikhathi salaba, then who will take over? Yeah, so kunalokho kokuthi siyabafuna abantu abasha but yeah indlela ibuzwa kwabaphambili asikwazi kumane sithi nje sibabeke eceleni ngoba basiphathanga kahle. As much as kukhona oku-wrong but kukhona oku-right abasangasifundisa khona. Yazi le ngxoxo singayiqhubha kuso kodwa ngifuna singene kuyona i-point lakho ngisazolinote isikhathi basivuma sikwele kulona. Upresident umuntu wesifazane sakhuluma ngebalance. Yes. Yes. Nicabanga ukuthi senze njani ngalokho ngoba makunama rally abantu basifazane bathe stadium baningi bagcwele kodwa mhlawumbe ezikhundleni lezi ezinamandla kakhulu asikakabi no president, yebo mhlawumbe MEC usekhona, minister ukhona njalo njalo. President umuntu wesifazane ucabanga ukuthi simlungele siNingizimu Afrika? Yebo. Mina bengisathi ngizothi njengeNingizimu Afrika sidinga umuntu onomqondo fresh ongakwazi ukuleader izwe. So ke ngiyacabanga ukuthi nomuntu wesifazane uyangena lapho ngoba abantu besifazane ukuqala ngesize sikubalekela ukuthi bahlakaniphile. Siyabadinga kakhulu ezikhundleni ezinkulu eziphakeme. Ngiyabelievela ukuthi eSouth Africa entsha engenziwa yithini ukuthi ibe yintsha as young people, umuntu masinganika umuntu wesifazane ithuba lokuthi aholizwe umkhulu umehluko esingawubona. Inkinga engicela kuyibalula ile yokuthi thina siyakwazi ukuthi nje umuntu anominate, singasho thina as a group sithi no siyamfuna upresident womuntu wesifazane abekwe ama nominees la singamvoteli siqhubeke sivotele lo wesilisa. Sure. Yeah, shuthi mhlambe inkinga ikuthina futhi. Ikuthina, yes. Because yeah umbuzo wakho ukuthi si ready yini thina? Yes si ready thina, but
iSouth Africa iphelele Yonke. I don't think Yeah. bakhona abantu abaningi enough abacabanga ukuthi abantu abesifazane babalulekile in lezo ikhodi. Yeah, ne-background. Yeah. Thina sisuke emakhaya. Bengisasho, Isakhona obaba leyo nto. basemakhaya Yes, nje bazomlalela. isakhona leyo nto ukuthi umama on the ngizwe side and then ubaba wesifazane. can lead. So isakhona leyo into leyo. yazi ukuthi sengilokhu sengilokhu ngibitoza ngiyabona ukuthi ngihlaselwe imbokodo la siwe kunephuzu lami nje angizuba mhlawumbe mude kodwa you guys are free to oppose it if nifila kanjalo uyazi ukuthi ingozi esinayo mhlawumbe ngizonivumela futhi manje ngiphikisa ngoba asikaze experience njengoba nisho nje asikaze sibe nomphathi wesifazane khona ingozi ekhona uma uthatha umuntu wesifazane umfake emandleni angazi noma mangabe nikezwe amandla kuthiwa phathani nibona ukuthi nivele niphathe ngathi khona ozoniphuca so as much as ningangena emandleni niphathe okay fine vele singabe sazi ukuthi behind lo muntu wesifazane khona i-remote ekhona okay ngiyeza lapho khona i-remote ekhona le remote ekhona kungaba i-remote yomuntu oyedwa okanye abantu abaningi it's fine but wena ungasikhombisa ukuthi usiphethe ngendlela eshisayo kunezinto ezingenzeka ezweni lakithi angisho ukuthi ngithi mhlawumbe sho ngoba sky sesi-experience kodwa ngiyaniqinisekisa ukuthi under i-supervision yomuntu esifazane there is this element ekhona emva kwenu ngathi ikhona umuntu ozoniphuca nisebenze ngazi ukuthi khona othe makuphela le period sho sizon maninika uchance niyawmisuse generally Ukuchaza ukuthi Mina ngicela ukumphendula. Okay. Ngicela ukumbuza ngendlela ezomenza ukuthi achaze ukuthi uthini. Ngizokwenzela isibonelo iAustralia noma iNew Zealand one of the two ino president umuntu wesifazane. and Rwanda. Kune COVID iAustralia mhlambe yaba nabantu abangafinisho ku50 abaphathwa iCovid ngenxa yama policies that president our implement. 2 ngenza iexample nje ngesizwe sakaZulu. uNandi Queen Nandi Oh yes. wasihola isizwe sakaZulu. Wasihola angisho ukuthi wayengalulekwa abantu abathile eceleni. Kodwa ke ngizobuyela la thina abantu abamnyama ezinye inhlanga for sure nazo zisho njalo ngathi. Do you not think ukuthi basho njalo ukuthi bathi hey abantu abamnyama sebewutholile kumbuzo sebe abasafuna ukusibona ke I'm sure nabo bayibona kanjalo. okay Mina- siwe ngiyaxolisa mampungose siwe mhlambe isikhathi esingakanani kuphethe uhulumeni wesifazane kule lazwekazi lase-Australia Angazi awazi okay ngisekutheni niki mina vele bengishilo ngathi nine right ukungi-opposer angeke futhi ngikwazi ukunaba kakhulu nginiphikise ngoba sikhathi experience kodwa mhlawumbe mina ngikhuluma ngezwe lethu ukuthi knowing izwe lethu nabantu besifazane esengihlangane nabo kakhulu ukuthi once you give them power they really do misuse it Labantu abesilisa abane power manje awubona ukuthi bayayimisuse. lolozelo emhlanga emihle right So inkinga awubona ukuthi mhlambe ine power hayi ukuthi nabantu besifazane. Mina shem Yeah. ngiyakholelwa kubantu besifazane so nginga oppose and kumina umuntu wesifazane as someone okwazi ukuqikelela nokulandelela as much as ipower vele inayo leyo into kuwo wonke umuntu wesilisa I mean kuwo wonke umuntu but mhlambe kumuntu wesilisa it can be worse than umuntu wesifazane so as umuntu wesifazane ekwazi ukumultiplier ekwazi ukuqikelela nokunakekela I feel ukuthi masinganikeza mhlamba umuntu wesifazane ichance angenza kangcono compared to umuntu wesilisa. ngiyabonga mampungose mhlambe nje ukuze ngisheshe ngifakele i-disclaimer I'm not saying you guys are powerless I'm not no serious angifuni mhlambe kubabukele emakhaya bengazi ukuthi ngithi you guys are powerless you are not I was just raising a concern about indlela engisanibuka ngayo generally kulama positions lawa amancane ukuthi you guys are so afraid to lead even if you guys are leading you are leading with like anger issues and angazi but
You can take over. Ngicela ukuyivala le ngxoxo ngoba ngiyazi ukuthi ingalokho iqhubekile Yeah. and sonke singaba nemibono Eyahlukahlukene. mhlambe soyivula ngelinye ilanga sesixoxa nje ngabantu besifazane nokuphatha nabantu besilisa sikwazi ukwenaba kuyona ngoba kuningi kakhulu esingaxoxa kungasekuseni. Ngifisa ukuzwa imibono yenu ngesimo sezepolitiki nje eNingizimu Afrika nasemhlabeni makuwukuthi khona owaziyo ngesimo sezepolitiki emhlabeni noma onenombono ngazi ukuthi nisibona sinjani isimo sethu sezepolitiki njengezwe mhlambe njenge province mawukuthi ufuna ukukhulumela la obekwe khona. Mina nje engingakusho kokuqala sila esikhona eNingizimu Afrika ngenxa yokusaba ushintsho. Mangithi ngisaba ushintsho sisaba ushintsho sengibalula abantu abafana noVumani Makhaya abacabanga ukuthi wayikhomeduse abacabanga ukuthi uma ushintsha indlela yokwenza isazofana kodwa ayikaqali ngisho kuba khona ukuimplementwa leyo nto so sokusaba ushintsho lapho ngoba uno what if kodwa awukazami ngisho ukuzama so ngicabanga ukuthi ke kuxovekile eNingizimu nje kaAfrika nje inhlakanhlaka yeah khona umqondo ofikayo ngisakona lo mbuzo soqhubeka nawo ngiyangibone ikakhulukazi abantu abasha and sometimes angazi ukuthi ngenza ngifila kanjani lento but abantu banokutwitter noma besho ku social media inkundleni zokuxhumana mabephikisana nomuntu omdala bethi asinina phela thina asabi siyawalwela amalungelo ethu. So angazi ke mase sisaba ushintsho futhi sibe siyabantu abathi ayibo we are not our ancestors thina asabi. Ngeke sande ngemlomo nje as abantu abasha we are more active ku social media but when it comes to putting action siyatembesela anginisekile angicabanga ukuthi that's just because siyanqena. I think it's because besinganalo ulwazi kakhulukazi about ukubaluleka kokuvota nanokuthi kuhambe kuze kufike kephi nanokuthi imbono yethu ibalekile. I think kulonyaka siyalibona lo shintsho lama statistics of abantu abasha abazovota because sesinolwazi and because lama conversations esiba nawo einkundleni zokuxhumana happen. Yeah, and mina nje awuthathela abantu besifazane we are happy about the statistics yebo baningi abantu abasha abaregistele ukuvota nami ngiregistered but angazi ngizovotelana. Yeah. Fair. Yeah. Yinda. So I'm not convinced. Yini zokwenza uconvinceke yini le obone ngathi yashota. Angazi noma mhlambe sesi-expecte kukhulu noma thina sesibuka isimo esikusona and sesifuna iphathi le ezothi ngizofika ngikushintshe konke kanye of which angicabanga ukuthi khona iphathi engafika manje and just say ngizokwenza ukuthi nokuthi manje ngishintshe yonke into but indlela nje aba-addressa ngayo nezinto abashoyo you just like uqiniseka ngakanani ukuthi lokho kungenzeka. We have so many questions behind kangangokuthi impendulo azikho. Ngicabanga ukuthi mina Mampungose isizathu salokho ingoba vele kuzobe kuyisikhathi sakho sokuqala uyovota. Awukakabi nalobhlungu bomuntu oseka sigqoka iskipa sepolitiki ahamba amarally ahambe ini ahambe ini hoping for change ahamba adlala indlala azabuye kusena athole ikotaleki nerole. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ngiyaxolela kakhulu futhi angazi I so wish ngano Zipla uvula ubona ukuthi how I feel about ilokhu umbono wakho. There are people who are grieving after voting. Ugibela amabhasi la uhambe uthembe ukuthi uyolanda ushintsho all of the sudden awukazi uthole ngisho isiqeda. You guys can laugh. It is painful. So ngicabanga ukuthi that is why ukulomuzwa okuwona and I totally agree with you ukube nami ngikule level okuyona. Mangiyifa ecathulweni zakho ngiyavumelana nawe ntombi. Kufanele nje ungazazi ukuthi yini ozoyenza. Kufanele futhi ungabi nandaba ukuthi yini ozoyivotela. Musuke waya kwi ballot box. Wafika wahlaba kanye ku ballot paper. Wasumbuka ngehlo lomhlabelile. Wangalibona ushintsho lilindele. Woe unto you.
Mina ngicela ukubuza, are you convinced ukuthi uzovotela ini? Sho ngeqembu ozolivotela. I'm looking for change. Yes. Oh wow. Yini le convincile? Yini le convince kangaka ukuthi you are sure? Igibhithe engibuya kulo. Maneni. Yeah, I akhulumzeke. think also siyayifakela I think i-pressure as abantu abasha ukuthola iphathi ezoshintsha yonke into because ayikho ahlukahlukene futhi amele izinto ezihlukahlukene mina strategy sami based on ucwaningo ebengilenza ngibona ukuthi as abantu abasha kubalekile ukuthi hayi ukuthi sivumelane ngephathi eyodwa soyivotela but sivotela amaphathi ahlukahlukene so that in parliament kungaba nembono ehlukahlukene that represents i-country siphila kuyona because vela sivumelana about everything as abantu izinto esiyifunayo azifani so I think the results of ama votes ethu should reflect that so that abantu angazi if there's 80% of i-party in parliament obviously bonke labantu bazovotela for the policies that abayithandayo bona, yeah. Yes, exactly. I suggest obona, but also ama policies are benefits obona. So if we get more small parties or ama party ahlukahlukene ukuthi angene izohlakaza yonke leyo nto leyo grouping eyenzakalayo. So if we look at it that way, I think singakwazi ukwenza inqumo that are more strategic rather than ukuthinka for ushintsho lwamanje solibona manje. Umbuzo wami ngiyaxolisa ukuthi sizoxoxa kuse guys. Umbuzo wami ngifuna siye ngasemaphethelweni ne. Masingakhipha iqembu elibusayo. Ngempela ngicabanga ukuthi ushintsho lingaba khona noma kuzofakwa elinye iqembu sikhale ngenkinga ezifanayo. Okuye ekutheni kahle inkinga iqembu noma kubuyela kulento adisho uze ukuthi abantu. Mina ngicabanga ukuthi uma sikhipha iqembu elibusayo sifake lisha lele lisha lizothwala kanzima because kuzofanele liqale phansi li restructureishe izinto ebese zenzeka so siyalisaba ushintsho siwe asilisaba ushintsho ake ngiqale la i-voting system yase South Africa i very corrupt sihlezi sizwa kuthiwa kuduke ama vote so akhona ukuthi sisaba ushintsho sisaba ukuthi njalo makufanele kuvotwe noma sekuvotiwe kuhlezi kuzoba nama mistakes sigcine singasagculisekanga bese ngibuyela endabeni yokuthi mhlambe kufanele kushintshwe iqembu elibusayo noma abantu hey ngizothi kwalona iqembu elibusayo yabo lisifake kakhulu einkingeni esibhekene nazo as iningizimu Afrika ngiyacabanga ukuthi iqembu elingathatha manje kungafanele liqale istructure sonke phansi yabo ngicabanga kanjalo Siwe ngathi ngikhuluma ngasekuqaleni ngithinta indaba yokuthi izinto mayisuka phezulu zehlele ebantwini zehlela kubantu abaronge. Ngifuna ukuthi mangase manje eqenjini elibusayo kushintshe lona kubuse elinye. Vele kunamaqili asadouble parkile. Kunamaqili asadouble parkile already wazi ukuthi usaseqenjini elibusayo kodwa ngala bukhoshosho under the table usekwelinye iqembu. Uyazi ukuthi manje makuthi pheze uyajomba futhi uyosebenza ngala bayodemolisha again i-dignity yeqembu elizobe lithatha mhlawumbe ukuthi leli libusayo liyehluleka. Uyayizwa lonto? So ngiya kulebe isho uMampungoso ukuthi kusazothatha isikhathi ukuthi siluzwe ushintsho. Kwaye lingaphatha manje lizogaxelisa ukuthi vele abantu okuyibona abakwipower ba double parkile. Bayabona ukuthi izolibhedukile manje and akekho ngaboni wonke umuntu umisa amadlebe uthe and be very wise mhla ka-29 May kubo ukuthi azikho idumbe eziphumayo and it's very painful ukuthi people are now grieving they've got those anger issues towards politics and they will react in a bad way early in the morning ngo-6 ekuseni ey'teshini zokuvota uzozwa izitori sekwenze ukuthi bashisa ama-ballot papers kwenze ukuthi bayadubulana so looking at iqembu lingaphatha manje lizodonsa kanzima sisi angazi
Right. Asivaleni lengxoxo. Asivaleni. Ngifisa nje umuntu nomuntu abeke mhlawumbe umono wakhe okugcina. Thini kubantu abakhaya ikakhulukazi laba asebevotile. Ngathini kwabayovota mhlambe niyakhuthaza na discourage kungaba kunina and nimbono yenu nina esenyovota okokuqala ngapha. Ngizogcina ngawe asike abuse power nje. Uyazi unginike into emnandi wena namhlanje. Wathi ngi-abuse. Ngizothi kanjena ngoba ngiqale eqaleni ngiqale ngathi. Qale ngapha. Okuqala ngizo encourage kakhulu abantu ukuthi mabaphume bayovota, ivoti labo liyizwi labo. Kubalekile lokho. Okwesibili ngiyafisa ukuthi abantu abasha bengayibheki kakhulu indaba ye social media. Uyayibona amaqembu agcwalisa izitadium bese uyasaba ukuthi ayikefana ngizovotela iqembu lami vele ngobuningi alifiki kulawa usubona lawa agcwalisa izitadium. Wena buka indawo yangakini ubuka iningizimu Afrika ubona ukuthi sishoda ngani sintulaphi wenza okufanele ukwenze ukuright. Nami ngiyaseka impela ukuthi abantu abasha especially abaphume bahambe bayovota noma singazi kahle hle ukuthi kuzokwenzakalani but ngumuntu okwesabayo kwehluleka ngazamanga rather ngizame then mhlambe masihluleka ke sesobona after ukuthi kwenzakalani but asiyeni sizame let us go and vote especially laba bazoqala njengathi asiyeni sozwela singeza ngababuya khona. Yes. I think mina ngingathi abantu one cela bavote but also abantu banganqeni ukufunda nokuyi-researchela bona bangadependi ukuzwa from social media or i-TV or i-radio or even thina njengoba sihleli lana banganqeni ukuxoxa nabantu abahlala nabo. And I think kubalekile to go out of your way ukuthola umuntu ongavamsekile ukuthi uvumelane naye khona uzozwa izinto ezikuphikisayo but also ezikwenza urealize ukuthi mhlambe ezinye izinto engiyifunayo azikho right because i-affect abanye abantu ngendlela ehlukile than what I thought. So I think nginga encourage abantu ukuthi bavote baxoxe and yeah. Ngicabanga ukuthi wavela wahleka uZaino. Ngicabanga ukuthi ngifisa nami ukuncenca kakhulu abantu ukuthi bavote. Yes. Mangabe usuvotile qinisekisa ukuthi ushiya le room for disappointment. Ungavoti ngenhliziyo uyitshela ukuthi uguquko oluvotela luzokwenzeka throughout the night. Akubi njalo kuyabekezelwa. Awuhlali ulindele istructure esithize sepolitiki ukuthi sithini kuwena. You rise uthe uzayina kufundwe. You make sure ukuthi you approach chances uyakuona. Do start those businesses. Make sure ukuthi mawuza kubantu abathize abaseyinhlakeni zepolitiki uzuphethe something. There are services kahulumeni njengo services SETA. They are there for people who are business wise. So just use those services ufunde oshela ulwazi kulula ukuxhasa umuntu one theory kunomuntu ongazi lutho. Kulula ukuxhasa umuntu oza nento okhombisa ukuthi vele usefakile amazipho akhe kuyona lento lena kunomuntu ongaphethe lutho esandleni uyangabazisa. Ngiyabonga amacela. Ngibonge kakhulu nonke ngembono yenu eyahlukahlukene. Ngibonge nakuwe mbukeli Ukhozi FM TV. Le panel lo ibona lana ngitshelile wonke umuntu ungaphansi ka 30 sonke singodemocracy abancane. So into esiyaziyo into esibonile kuphela inkululeko mangabe kanjalo yonke imbono evelile lana abantu abasha abantu abakhule ngaphansi kwenkululeko. Khumbule nawe sekhaya umuntu nomuntu unombono wakhe ohlukile gijimeli mhlawumbe ukuhlulela umbono womunye umuntu kodwa ke futhi asiqonde ehlukumeza umuntu othile ngembono eyahlukahlukene. Siyabonga kakhulu ukuthi uhlale nathi kuze kube isikhathi samanje. Asiphinde sihlangane futhi sibe nezingxoxo ezimnandi ku Ukhozi FM TV. Igama lami nguNeliswa Ngwacele.